mina ke ngempethu amakhehla omkhulu ibona abanginikeza lonke ulwazi engilikhulumayo akekho umuntu engincintisana naye akekho futhi umuntu engengifisa ukuthi kuthiwe uncintisana nami ngoba mina ngiyasebenza la ngiphilisa abantu ngolwazi ekuyilo abazothi mabelenza bese liyakwazi ukuthi libasize ngiyacela futhi ungaqhathaniswa namuntu kodwa ngicela ukuthi umbukelo wempunga yesintu TV abuke imifanekiso eqoshiwe uma inkulumo zimphilisa akuthathe lokho akwenze okungamphilisi nakubona ukuthi ngeke umsize akiyeke ngingaqhathaniswa nabantu abathile ngoba mhlawumbe ngenzeka ungiqhathanisa nabantu abathile mhlawumbe nehlisa omkhulu isithunzi ngoba mhlawumbe nibaqhathanisa nabantu abayingane kakhulu akikho ke kodwa lapho asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene izinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yesintu wewo sekhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga umhlaba wabantu hlangene ezwini lenkosi baye siyoba mema baye ezwini lenkosi ezwila belungu thina siyobagwaza ngezikhali zethu baye o baye ezwini lenkosi ezwila belungu thina siyobagwaza ngezikhali zethu baye kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele umashiya mahla ngathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tjatshatsa uTjatshatsa kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo kanti insizwa mina zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela unsizwa ziyamkhomba isitwana esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhadna kancane esontweni ugxamgxam umsathenkakane lakha lathi ngahamba lithe selositha lathi ngahamba umjabulelo umamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka kuthi faca kugqilaza umthakatho sabathe uyagadla ziyephuka umuntu wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohlwa amasokazi ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la khamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ngiyakwemukela uma ukuthi uka-subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe ushayele lona ibutton leli elibovu wenzele ukuthi yonke imifanekiso eqoshiwe siyifakayo ukwazi ukuthi uyithole uma futhi ukuthi uyafisa ukufika emphelandaba wempunga yesintu sizoxoxa ngendaba ezithinta isintu kukhona la ungacaciselekile khona kukhona la ungaboni khona woze emphelandaba sizoxoxa sichushisane sikunikeze umhlahlandlela ekuyiwo nencwadi futhi esizibhala abafowethu zikhona ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu incwadi esihloko sithi amavahla abahlosile nencwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokhobe zontathu ziyatholakala ezitolo zakwa-Adams and Greeks uma useThekwini nasemgungundlovu uma ukude nale ndawo sike senze isiqiniseko sokuthi siyazithumela zifike kuwena qathatha bafowethu nodadewethu namuhla ngiyimpunga yesintu ngiyafisa ukuthi ngidlule laba bafowethu ngaphambi kokuba ngingene esihlokweni engizokhuluma ngaso mina njengempunga yesintu uma ngifika la ngizokhuluma akekho umuntu engincintisana naye
akekho futhi umuntu engifisa ukuthi kuthiwe ngiyamdlula engikwenzayo ngenza umsebenzi engawunikezwa umkhulu ukuthi ngiphilise abantu ngolwazi. Yonke into engiyishoyo angiyiforce, kodwa ngisuke ngisho into engisuke ngiyifundisiwe. Kwesinye isikhathi ngikhuluma into efika ngaleso sikhathi ngikhuluma. Ingakho uma ngikhuluma mina into akufiki le ngibambeka khona uma ngiyichaza kube khona amaginqigingqi, ngoba into engiyikhuluma ngisuke ngikhuluma into efuna abantu bami abangembethe. Mina-ke ngembethwa amakhehla omkhulu, ibona abanginikeza lonke ulwazi engilikhulumayo. Akekho umuntu engincintisana naye, akekho futhi umuntu engengifisa ukuthi kuthiwe uncintisana nami, ngoba mina ngiyasebenza la ngiphilisa abantu ngolwazi ekuyilo abazothi uma belenza bese liyakwazi ukuthi libasize. Ngiyacela futhi ungaqhathaniswa namuntu, kodwa ngicela ukuthi umbukelo wempunga yesintu TV abuke imifanekiso eqoshiwe, uma inkulumo zimphilisa akuthathe lokho akwenze, okungamphilisi nakubona ukuthi ngeke umsize akuyeke. Ngingaqhathaniswa nabantu abathile, ngoba mhlawumbe ngenzeka ungiqhathanisa nabantu abathile mhlawumbe nehlisa omkhulu isithunzi, ngoba mhlawumbe nibaqhathanisa nabantu abayingane kakhulu. Angikho-ke kodwa lapho la ngikhona nakula ngikhona. Kunomuntu bafowethu nodadewethu othola ukuthi uzalwa komalume bakhe. Uma ezalwa komalume bakhe lo muntu unemibuzo ayibuzayo insizwa. Ngizokhuluma ngensizwa ngoba iyona engabhekana nalesimo, ngoba owesifazane vele usuke ezogana ahamba emzini ayoganela kuona. Lensizwa le ngenkathi iganwa komalume, omunye umuntu uba nemibuzo makuthiwa wena kufanele ukuthi uganwe komalume bakho uvuse umuzi kamkhulu wakho. Bese banombuzo wokuthi mina-ke njengoba ngiyingane lekhaya ezalelwe lekhaya komalume, isiphandla mangisifaka esandleni sesinxele njenganayo impunga yesintu. Uma isiphandla ngisifaka esandleni sekunxele, izingane zami zona zosifaka kuphi isiphandla? Omunye umuntu udidekile okuwukuthi uma ke seganiwe komalume wavusa umuzi kamkhulu wakhe, kodwa izingane zakhe zona isiphandla zosifaka kuphi zona? Ilula kakhulu lento bafowethu. Njengoba wena kukomalume bakho la, kukini ngokuthi kukomalume bakho. Uma wena usuganwa uvusa indlu kamkhulu wakho kanye uvusa umuzi kamkhulu wakho, uganelwa la komalume, usuthola umakoti. Uma umthola lo makoti oganela lekhaya komalume bakho la kuyikini khona wena, kodwa kukomalume bakho. Uma wenza izinto wena imisebenzi isiphandla uzosifaka kwesokunxele. Usuzala izingane phakathi kwalomuzi kamkhulu wakho. Uma uzala izingane phakathi kwalomuzi kamkhulu wakho, zona kukubo la, akukhona komalume bazo. Uzokhumbula ukuthi zona izingane lezo zizala kunkosikazi lokuganile ozovusa umuzi kamkhulu wakho, unekubo naye ekuyikomalume balezingane zakho. Okusho ukuthi ke mawufaka isiphandla wena ufaka izingane zakho, angeke uzifake esandleni sokunxele, ngoba lekhaya lezingane akukhona komalume bazo kodwa kukubo. Uyobe zona usuzifaka esandleni sokudla izingane zakho uyozithola, ngoba isandla sokunxele isandla sakomalume bazo. Uma zihambile lezingane ziye komalume bazo zogcinelwa isiko elithile khona komalume bazo, ikhona la izofike khona zifaka isiphandla esandleni sokunxele. Kodwa ngoba wena kukomalume bakho la, wena umuntu ozofaka isiphandla esandleni sokunxele, izingane zakho zona zosifaka esandleni sokudla, ngoba zona kukubo la, akukhona komalume bazo. Angazi noma lento iyezwakala yini. Ngenzela ukuthi labo bantu labo abafisa ukucaciseleka entweni efana naleyo kubacacele namuhla ukuthi uma uyinsizwa uzalele ekhaya, wabe usuganwa uganelwa komalume bakho, yithi-ke uma usuganiwe usunezingane usuzigcinela isiko, zona lezo ngane zakho komalume bakho kukubo, akukhona komalume bazo. Uma usufuna ukuzifaka iziphandla uyozifaka esandleni sokudla ngoba zona kukubo, kodwa maziya komalume bazo isiphandla songena esandleni sokunxele. Uma ke wenza umsebenzi komalume bakho usuganiwe,
wena uyothi isiphandla usifaka ngapha kwesokunxele ingane zakho zobe zisifaka kwesokudla ngoba ingane zakho la komalume bakho kukubo wena kukomalume bakho iyona ke into eyenza ukuthi zona isiphandla zisifake kwesokudla wena usifake kwesokunxele. Asibonge kakhulu ke ngokuthi niwubuke lo mfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi niwudlulisele nakwabanye ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Siyacela futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese niqhubeke futhi nizithenge incwadi zethu esizibhalayo eziletha ukukhanya emqondweni wabantu. Ngiyacela futhi ukuthi uma kuwukuthi uyafisa ukufika emphelandaba nazi inombolo lokho eziqhamuka nazivela zithi sishayele siyimpunga yesintu sikwazi ukuthi senze isikhathi sizohlala nawe phansi sikunikeze umhlahlandlela kuleyo nto esuke ikuxakile ngaleso sikhathi. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga.